Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, moya ongcwele kaNkulunkulu ekuseni, Baba wethu onamandla, wena ophezu konke, wena odalile izulu nomhlaba, wawendeka Nkosi umhlaba njengendwangu. Siyakhuleka ekuseni siza kuwena Baba, asinayo omunye uNkulunkulu esingaya kuye ngaphandle kwakho, noma Nkosi kukhona okungathi siyadangala, okungathi asazi ukuthi senzani, kodwa wena uNkulunkulu wethu ongcwele, uma ethu umhlabeleli noma indleleni noma umnyama, ethi kodwa wena ongilungisela, oNkulunkulu wethu ongcwele, oNkulunkulu kaIsaka, oNkulunkulu kaAbraham. Ekuseni moya ongcwele kaNkulunkulu, siyacela Nkulunkulu ekuseni sikhulekela Nkosi izwi lakho lisazokwehla, siyakhuleka Baba ukuba uvule indlebe zethu zizwe ngomsa wakho, ngoba izwi lakho Nkosi linguqobo, ngoba izwi lakho Nkosi udalile ngalizulu nomhlaba, izwi lakho linamandla, izwi lakho likhalipha hlangothi zombili, izwi lakho liyinkemba, izwi lakho Nkulunkulu wethu ongcwele liphuzisa imbabala, izwi lakho Nkosi liyisigeze enhliziyweni zethu, izwi lakho linamandla, izwi lakho liwukuphinda. Siyabonga Nkosi ekuseni, siyabonga Nkulunkulu wethu onamandla ukuthola leli thuba, sithi Nkulunkulu wethu onamandla, phakama njalo Nkulunkulu wasezulwini, phakama njalo wena onamandla phezu kwakho konke, udumo lungolwakho nezibongo nobukhosi. Nkulunkulu wethu ongcwele, sinikela kuwena egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nomfeli wethu. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngizoqala isimemezelo esijwayelekile. Kujwayelekile lokho okwenzakalayo la ekhaya ukuthi ilanga kuye uma engekho ubaba uye ashiye ukuthi sisale sikwazi ukuqhubeka nokukhonza. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu esikhulekelayo nekuba semkhulekweni yethu ukuthi sikhulekele ukuthi uNkulunkulu lapha khona abalinde abalondoloze abagcine, siyazi basemsebenzini kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Sizoya ezwini lethu-ke bazalwane lanamhlanje. Izwi lanamhlanje mhlasimpe kuzozwakala kungathi kunokuhluka kancane ngendlela okujwayele ukwenza ngayo, okwenzeka ngayo uma kufundwa izwi, kodwa kuyilo uqobo lwalo izwi. Uma ngingaqala nje ngibeke, uma uzofundisa noma uzofundisa noma uzoshumayela, kuye kube ne-theme. I-theme yethu yanamhlanje ithi iqiniso. Sizokhuluma nje ngeqiniso ukuthi liyini iqiniso. Sizokhuluma ngeqiniso. So iqiniso ngaphansi kwezinto eziwu-4 noma ngaphansi kokukholwa kwethu noma ngaphansi kokuba ngabazalwane bethu. Sizokhuluma ngeqiniso. Iqiniso lokuqala sizokhuluma ngokuthi uNkulunkulu yiqiniso. Okwesibili sizokhuluma ngokuthi uJesu uyiqiniso. Okwesithathu sizokhuluma ngokuthi umoya ongcwele uyiqiniso. Umoya ongcwele kaNkulunkulu uyiqiniso. Okwesine sizokhuluma ngokuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Zine lezi zinto. uNkulunkulu uyiqiniso, uJesu Kristu uyiqiniso, umoya ongcwele kaNkulunkulu uyiqiniso, izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. So yingakho sizothi sikhuluma ngaphansi kwetheme ethi iqiniso. Sizoya-ke bazalwane, sizophuthuma sivule uJeremiya 10 verse 10. Sizoqala ngoNkulunkulu eyiqiniso, ukuthi uNkulunkulu sisho kanjani ukuthi uyiqiniso. Sivule uJeremiya 10 verse 10. Lapho uJeremiya
10 verse 10. Uthini? Kepha uJehova unguNkulunkulu weqiniso. UNkulunkulu ophilayo. Nenkosi yaphakade. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Uthi kepha uJehova uNkulunkulu weqiniso, uyiqiniso, uyinkosi yapha. uJehova uyiqiniso. Uma lisho kanje izinto esibhekayo kuleli yazwi nje lokuqala uma lithi kepha uJehova uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu ophilayo, nenkosi yaphakade. Lezi zinto ziningi kuleli verse nje lilodwa. Okokuqala nje esikutholayo uNkulunkulu weqiniso. Okungukuthi bazalwane, njengoba uNkulunkulu enguNkulunkulu weqiniso, bekungaba isifiso sokuthi kungabi bikho noyedwa phakathi kwethu ongase abe nokudideka endleleni yokuthi mhlasimbe njengoba ngithi ngiyakhonza nje, ngikhonza uNkulunkulu, akusiyiqiniso leli enginamathele kulo. Kusho izwi likaNkulunkulu uqobo lwalo lithi uJehova uNkulunkulu unguNkulunkulu weqiniso. Okungukuthi njengoba sikholwa nje sibambelele eqinisweni. Uyiqiniso ngempela. Leli esikholwa yilo, sikholwa yiqiniso. Okokuqala nje kusasho njalo ukuthi uNkulunkulu weqiniso, okungukuthi uNkulunkulu uyiqiniso. Sibambelele eqinisweni. Unumber 2 wakhona umuhamba umathi weqiniso, uyiqiniso uNkulunkulu uqobo uyiqiniso. Bese ezothi unumber 3 wakhona uNkulunkulu ophindayo. Balimi bazalwane oNkulunkulu abakhona abangaphili, thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ophilayo. Bese lizothi futhi nenkosi yaphakade. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu weqiniso, uyiqiniso, uNkulunkulu ophilayo. Futhi sikhonza inkosi yaphakade. Sikhonza inkosi eyayikhona emandulo, sikhonza inkosi ekhona namanje, sikhonza inkosi eyobakhona nanini bazalwane naphakade. Sibambelele eqinisweni eliyilo. Ukube bekuya ngami, ubezonobani nobani okholwayo, ubezothi ngiyamana, angisabheke emuva, ngibheka phambili ngoba ngikhonza iqiniso. Ngime eqinisweni ngoba ngikhonza uNkulunkulu nje, ngikhonza uNkulunkulu weqiniso oyiqiniso, ngikhonza futhi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oyinkosi noyinkosi emileyo emiphakade bazalwane, ekhona namhlanje eyayikhona neyobakhona nasendulo. Bazalwane, sithe ithimbi yethu ithi iqiniso. Sikhuluma ngeqiniso namhlanje. Sikhulume sithe uNkulunkulu uyini? Uyiqiniso. uNkulunkulu nje uNkulunkulu wethu sonke nobaba wenkosi yethu Jesu Kristu uyiqiniso. Siqala ngaye. Okwesibili sathi sizobheka uJesu eyiqiniso. Uma sibheka laphana kuJohane, ngokukaJohane 14 verse 16 kufundeka kanje. uJesu wathi, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Liyaphinda futhi liyavela ilokuzana izwi likaJesu laphaya kuJohane evela ezothi yena uyindlela neqiniso, etshela abantu uThomas bangaphosisi, ebuza lapho uThomas ukuthi kena ethi Jesu kubo, niyazi ukuthi ngiyakuphi nalapho niyakhona? Awuthi ngiqale lapha phezulu ukuthi uThomas uma ungaqala lapha uthi ngeke uthi nanxa ngiya uthi nanxa ngiya ngililungisela indawo, ngokuya ngize nginibuyisele kimi, ukuba lapho ngikhona nibe khona nani, nalapho ngiyakhona niyayazi indlela. uThomas useyabuza, uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uyakhona, siyazi kanjani indlela na? Ubuza uThomas, ubuza uJesu. uJesu wamphendula kahle
yakhe ngokucacileyo wavela wamphendula uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso. uJesu Kristu uyini? Uyiqiniso. Wamphendula nje kahle ukuthi ungadideki Thomas, yimina oyini? Oyindlela. Yimina oyini futhi oyiqiniso. Wathi akekho yoya kuBaba ngaphandle kwakhe. Yingakho bazalwane siye sithi masithi samukela uJesu Kristu, samukela, uma samukela uJesu Kristu samukela indlela ebheke kuphi? Ekhaya. Samukela indlela eyakuphi? EyakuBaba. So eya ekhaya ezulwini. Umphendula ukuthi uJesu Kristu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. uJesu Kristu uyizinto ezintathu. Uyindlela. Wathi wamukela uJesu Kristu uthola indlela eyakuphi? Eyekhaya ezulwini. Uthi-ke uyini okwesibili? Unani? Neqiniso. Uyiqiniso. Uyini okwesithathu? Nokuphila. Ziwu-3 lezi zinto ezibhaliwe egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu uyabaphendula futhi uma bengena endleleni bangene kuphi? kuJesu Kristu. Bangene kuphi? Bahambe eqinisweni. Eqinisweni eliyini futhi? Eliwukuphila. Ungena ekuphileni. So uthi akekho-ke ozodlula aye kuBaba ngaphandle kwakhe. Uthi uJesu ongena nami uyongena afumana indlela. Yila indlela yekholwa ehamba khona neqala khona. Iyiqiniso, akukho futhi okunye. Ngithe sikhuluma ngeqiniso. uNkulunkulu eyiqiniso, uJesu eyiqiniso. Uyamtshela futhi akukho ukudideka ngoba mina ngiyindlela, ngiyini futhi neqiniso nokuphila. Akekho oyodlula adlulele phambili aye kuBaba ngaphandle kwami. Aselithi sizokhuluma ngoJesu, sizokhuluma ngeqiniso ngaphansi kukamoya ongcwele. Umoya ongcwele uyini futhi? Uyiqiniso. uNkulunkulu okokuqala, uJesu Kristu eyiqiniso, umoya ongcwele weqiniso. Sizoya kuJohane, ngokukaJohane 14 verse 17. ngokuJohane 14 verse 17 ufundeka kanjena-ke bazalwane. Khona uthi-ke umoya ongcwele ungumoya weqiniso. Kalula nje, umoya ongcwele ungumoya wani bazalwane? Weqiniso. Uthi umoya weqiniso izwe elingemamukele ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena, uhlala nani, uyakuba kini. Amen bazalwane. Haleluya. Lelizwi-ke likhulini uma lithi umoya ongcwele, umoya weqiniso. Uma sikhuluma ngomoya ongcwele, ungumoya wani bazalwane? Weqiniso. Kuyamangaza-ke kwesinye isikhathi uma uzwa umuntu efuna ukukhuluma izinto zakhe, ethanda angazi noma usuke efuna ukuthi ukuzwakala kangcono yini, engathi ukholwa kakhulu, ethi umoya ongcwele uthi, umoya ongcwele uthi, ngoba umoya ongcwele uwumoya weqiniso. Bakhona-ke omoya ababakhona abaningi abakhuluma ngayo. Futhi uma sikhuluma ngomoya ongcwele, asisho ukuthi umoya ongcwele wona, sithi umoya ongcwele yena, ngoba uyisiqu, ukuthathu kukaNkulunkulu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu umoya ongcwele. Umoya ongcwele yena. Lithi izwi likaNkulunkulu umoya ongcwele ungumoya weqiniso. Sithe sikhuluma ngeqiniso, umoya weqiniso. Lithi izwi-ke lapha yakuthi umoya weqiniso izwe elingemamukele ngokuba lingamboni. Bazalwane, umoya ongcwele awuboni, kodwa yilabo nalabo abangenayo ekukholweni, abangenayo ebuNkulunkulwini. Angene umuntu athi uma esengene, uma lalithi uJesu wayethi angiyikumshiya nodwa, ngiyomshiya nomduduzi umoya ongcwele, uyena oyakundifundisa. Umuntu ongakholwa bazalwane akabi nomoya ongcwele. Ibakhona omunye umoya a-operator ngawo, akamazi umoya ongcwele. Ngaleyo ndlela ngeke avume akwamukele ukuthi ukhona umoya ongcwele, ngoba akawazi umoya
uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu bamukele indlela ukuze bazomukela iqiniso elingumoya kaNkulunkulu elingumoya ongcwele. Bona abamazi, abambonanga, izwe alimamukela, kodwa thina esisuke sesimamukela umoya ongcwele lithi thina niyamazi yena, uhlala nani, uyakuba kini. Engathi besingaba nawo lo muzwa wokuthi Nkosi, ngiyafisa ukuzwa umoya ongcwele wakho usebenza kimi, ungifundisa, ukhuluma, usho izinto kimi. Ngiyakhumbula bazalwane ngelinye ilanga cabanga ukuthi kwakuzoba nenkonzo, kuzoba nenkonzo yabantu abasha, ngangizophatha izwi futhi labo. Ngakhuleka ngikhuleka bese ngiqeda ukulala, bese kuvela izwi elivela phezulu elibhalwe kubhalwe kakhulu ngamagama amakhulu akwakhuluma nje amazwi awu-7 kuphela. Labhala phezulu lithi umdumo omkhulu ubhalwe ngamagama aqhubezelayo ukuthi ngifuna izintombi, ngazathi lazeli ney'namba, lithi ngifuna izintombi nezinsizwa ezizohamba ngobungcwele phambi kwami, wathi nya. So ngiqonda ukusho ukuthi umoya omunye kungaba khona imoya ebakhona nani ongase ucabange wena ukuthi unakho, kanti akusiwona umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu bazalwane ungoweqiniso. Umoya kaNkulunkulu awubhidlizi, kodwa wenzani? Uyakha. Ngathula ngayilalela ukuthi uNkulunkulu ngomdumo weze ngathutshela umhlaba wonke ukuthi ufuna izintombi nezinsizwa ezizohamba ngobungcwele phambi kwakhe. Ngasho ngathi Nkosi uJesu, ngathi ngangazi ukuthi lizothini. So umoya weqiniso, umoya kaNkulunkulu uyasifundisa, uyasazi. Uthi-ke umoya uthi umoya thina sihlala naye, umoya kaNkulunkulu siyamazi bazalwane. So engathi besingabambelela uNkulunkulu eyiqiniso, sibambelela kuJesu Kristu eyiqiniso, sazi ukuthi kunomoya kaNkulunkulu oyiqiniso, sibambelele nasezwini likaNkulunkulu. Nezwi likaNkulunkulu liyiqiniso uma lizofundiseka ngendlela eyiyona, lingezushintshwa, lingezukunokwa, lingezufihla njengoba liye lisho izwi lithi makaqalekiswe ofihla inkemba egazini. Lizovezwa linjengoba linjalo, liyiqiniso, liyohlale liyiqiniso. Sikhuluma ngeqiniso namhlanje. Ase sithe unamba 4 wethu esizokhuluma ngaye, siyokhuluma ngezwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Sizoya kuJohn 17:17. uJohn 17:17 ufundeka kanje, uthi-ke bangcwelise ngezwi lakho, izwi lakho liyiqiniso. Amen bazalwane. Bangcwelise ngezwi lakho, izwi lakho liyiqiniso. Lapha yakubuzeka uma uqala ku-17 uthi ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini hakade, umoya weqiniso. Uthi umoya weqiniso uthi umoya weqiniso, izwe elingamazanga ngokuba lingamboni lapho sithethe ukhuluma ngezwi likaNkulunkulu liyini. Lithi-ke kuJohn 17:17 uthi umoya weqiniso, izwe elingamazanga. 17:17 lona omunye bekuverse 14:17 kodwa uthi-ke lithi-ke okay, bangcwelise ngezwi lakho, izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu bazalwane liyini? Liyiqiniso. Uma sifunda izwi likaNkulunkulu lize lithi-ke izwi likaNkulunkulu kusho lolu qobo lithi enhlizweni yami ngiyokulonda izwi lakho kuze ngingoni kuwe. Uma ungoni kuNkulunkulu
bangcwelise ngezwi lakho. Izwi lakho liyizwi lali leqiniso. Njalo uma siya ezwini likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyiqiniso enhlizweni yomuntu. Uma uhlala kuNkulunkulu, wenza lonke izwi likaNkulunkulu elisuke likhona. Izwi likaNkulunkulu likwenza ube ngcwele. Uma kuthiwa umntwana kaNkulunkulu akawenzi lokhu, awukwenzi lokhu, ungakwenzi, yisigezo. Izwi likaNkulunkulu liyisigezo. Izwi likaNkulunkulu liyasihlanza. Izwi likaNkulunkulu liyasiyekisa zonke izinto esicabanga ukuthi thina sizophila ngazo. Izwi likaNkulunkulu liyasihlanza enhlizweni zethu. Izwi likaNkulunkulu uma lithi umntwana wami aboni, umntwana wami akahleki, liyasigeza. Uyagezeka ngesikhathi uye kuhleba, liyakugeza izwi likaNkulunkulu. Ngesikhathi uye kwenza zonke izinto eziwukungcola phambi kukaNkulunkulu, lisuke likugeza izwi likaNkulunkulu. Yingakho lithi bangcwelise ngeqiniso, bangcwelise ngeqiniso. Izwi lakho liyiqiniso. Singcweliswa ngeqiniso likaNkulunkulu, sigezwa ngeqiniso ngoba izwi likaNkulunkulu lingcwele phambi kukaNkulunkulu. Engathi-ke bazalwane, bekungaba yilowo nalowo mntwana kaNkulunkulu akhumbule ukuthi njengoba ngithi ngikholelwa kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyiqiniso. Njengoba ngikholelwa kuJesu Kristu, uJesu Kristu uyiqiniso. Njengoba ngikholelwa kuMoya oNgcwele kaNkulunkulu, uMoya oNgcwele uyiqiniso. Njengoba ngikholelwa ezwini likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. Uma siyobambelela eqinisweni lazo zonke lezi zinto, eqinisweni likaNkulunkulu, eqinisweni likaJesu Kristu, eqinisweni likaMoya oNgcwele kaNkulunkulu, eqinisweni lezwi likaNkulunkulu, siyophumelela, siyokwazi ukuhamba nakalula endleleni yethu yokukholwa ngoba sibambelele eqinisweni. Iqiniso likaNkulunkulu okuJesu Kristu indlela noMoya oNgcwele emthathweni kaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu uqobo adala ngalo izulu nomhlaba, wakwenza konke kwasekugcineni wenza umuntu ngezandla zakhe. Izwi lakhe elibukhali elihlangabezikhathi zombili, izwi lakhe eliyisigezo okufanele singcweliswe ngalo, eliyiqiniso. Inkosi yokusibusise. Ngizacela siguqe sonke bazalwane, sikhuleke sibonge izwi likaNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, themba lomphefumulo wethu, wena odalile izulu nomhlaba, wena okwenzile konke, sikunikeza udumo. Wena wedwa uNkulunkulu wasezulwini, izibongo zifanele wena. uNkulunkulu wethu ongcwele uyinkosi, uyinkosi eyokuthula, uyinkosi enamandla, uyithemba lomphefumulo wethu. Nanti Nkosi izwi lakho, siyabonga baba ukwenziwa uhlanga olukhethekileyo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, engathi ungamanjalo uNkulunkulu wethu ongcwele usifundisa ngabanye uNkulunkulu wethu ongcwele. Njengalokhu Nkosi usho ezwini lakho uthe amagama ethu waqophile esandleni sakho. Siyakhuleka Moya oNgcwele, abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele baphambi kwakho ukuzolalela izwi lakho. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, engathi indlela yethu ingaqonda ekhaya, kungabi khona sithiyo Nkosi esizobe endleleni yethu. Sesizwile Nkosi ukuthi wena Baba uyiqiniso, sesizwile ukuthi indodana yothando lwakho uJesu Kristu uyiqiniso, ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele, umoya wakho ongcwele uyiqiniso, nokuthi izwi lakho liyiNkulunkulu wethu ongcwele liyiqiniso. Usingcwelise ngalo usuku nosuku Nkosi, zithi noma zivuka izimo endleleni, kodwa sikhumbule ukuthi Nkosi sibambelele eqinisweni. Wena Nkosi uyiqiniso, mana nebandla lakho Nkosi, mana nathi njalo uNkulunkulu wasezulwini, ungasishiyi sodwa ngoba Nkosi ungasishiya sodwa siyofana namanzi athi masechitheke phansi engabe saba nakuthwa. Uma usishiya sodwa sophalala njengamanzi. Mana nathi uNkulunkulu wasezulwini, mana nebandla lakho owalithenga Nkosi ngendodana yothando lwakho uJesu Kristu.
Kristu yena yedwa wayezeleyo wehla Nkosi wazoba umuntu webantwini wazoza ubuhlungu wazofa Nkosi esiphambanweni ukuba kube yilowo nalowo okholwa yiye angabhubhi kodwa benophilo phakathi. Siyabonga Nkosi yamakhosi, siyabonga Dwana lensindiso yethu, siyabonga akekho njengawe, akekho ongafananiswa nawe, uyinkosi yamakhosi. Akekho singakufanisa naye Nkosi ufane naye, akekho singakulinganisa naye ulingane naye. Ungcwele wena wedwa Nkosi yasezulwini, wena wedwa wembethe amandla njengengubo, wena wedwa wembethe ubukhosi. Yiba nebandla lakho Nkosi, udumo malube kuwena nobukhosi, wena wedwa uNkulunkulu wasezulwini. Sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hallelujah. Ngibone yena,
Musa wenkosi yethu Jesu Kristu, nothando lukaMoya Ongcwele, nokuhlangana kukaMoya Ongcwele makube nathi sonke iNkosi uJesu izibuye. Amen. Asihambe